Amabhizinisi amancane embonini, yokhongiwa kwamanzi nokuphehla kwamandla avuselelekayo angasebenzisa isibonelelo sentela socwaningo nokuthuthukiswa ukuze abuyise izindleko zokuthuthukisa izixazululo njengezinhlelo zokunisela eziphumelelayo noma ubuchwepheshe bokurecyclisha amanzi. Izindleko zocwaningo nokuthuthukiswa ezifanelekile okuhlanganisa namaholo, izinsiza, nemali yosonkontileka zingaletha ukhonga okukhulu kwentela ngaphansi kwesigaba se-11D. Ngaphezu kwalokho, amabhizinisi asaqala angazuza ekuncishisweni kwentela okungamaphesenti ayi-150 ezi-exclusion zocwaningo nokuthuthukiswa okuvumela amabhizinisi afanelekile ukuthi ehlise isikweletu sawo sentela minyaka yonke. Lokhu kusiza ukudambisa izindleko zabasebenzi nezokusebenza, kukhulule imali yocwaningo olwengeziwe ukukhashwa, kanye nokukhula ngenkathi kuthuthukiswa imizamo yokonga amanzi eqhubekayo eNingizimu Afrika. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakhini wakwa Swanson Reed.